snacks more izinto ezenzako nje urajaje mntwana sine-freedom ngeski anhloko ufuna ukuthini mntwana angitsho next engizama ukutsho ukuthi mntwana yenza into ekujabulisayo ngabheki ukuthi abanye abantu bazothini Ora lazingihlikiselani kangaka. Noma-ke akhe ngingena kwenye indaba lapho sekade nyana ngithwenya. Hawu, ikuthwenya njani Lwazi? Noma-ke sekusikhathi eside ngikucalile mina. Uyazi uyangikara ncane. Ngiyathokoza. Nami uyangikara yazi. Bekodwa uyangihlekisa. Well, into engizama ukuyitsho ukuthi ngiyakuthanda ncane. Ngingenza nanyana yini empilweni nami ngisithole ngenawe ngiyakuthanda. Awazi ukuthi ngithandana noSibusiso la. Ngiyakwazi konke lokho ohlamazana nokwasikhosana. Yazi mangithuthi mawuthi uyangithanda nje ngizitshela ukuthi utho njengomngane. Lalela usibusisa kakho nje ngisho sesikolweni. Bekodwa kakho umuntu ozomtshela ngiyakuthanda Ncema. Lwazi umntazana ophile kuhle ehloko angeze ahlala namasokana amabili ngesikhathi esisodwa. Kodwa ngenzeni ngoba ngiyakuthanda ngikunikeza konke kusehlizweni nami. Yazi Lwazi uyayimotsha into iyihle. Futhi isike kamnandi la bese wena uthome so. Hayi man. Ncema. Yo. Reaching for earth, but all I have is memories of what used to be and hopes of what could still be. Shattered, my soul is shattered, and I need freedom. Freedom to love you. All I have is memories of what used to be, and I still hope that we could still be. Am I free? Am I free? Am I free to love you? Am I free to give in? Am I free? Am I free? Am I free? Am I free to love? Am I free to give in? Am I free? Am I free? Am I free to love? Am I free to give in? Ithando lwami ngaphandle kwakho bekuyidaliwa dalisa buya kimi ubambe isandla sami sengizwile ngawe my boo kanithi ngiyabole hlala nami futhi njalo thando my love is on fire. Luleza ngulala. Nawe kudala ukuvula. Yazi Karisa, angisazi mina ukuthi kwenzakalani ngesibusiso. Senginamalanga engakhulumi naye. Ngifela umthembu. Ngiyamthemba. Ikinga nje sikhetha ukukhuluma ebusuku. Wase waducabanga. Ekseni mangimbuza kwangitshela ukuthi bathe bekazikhuphile nabangani bakhe. Alo. Angazi Karisa ukuthi kuba yini kube nje. Kodwana uyazi uSibusiso kusimuntu nezinto zebusuku. Kodwana nje uyanyamalala ngaphangu Lwazi naye. Ayifeni. Ungenzakalani ngenzakaleni. Usisondule ke wakho. Ke wakho neke kusistress uyazi ukuthi amadoda kanjani. Uyakhumbula Charlie skin kwenzakalani. Ngiyakhumbula. Ene ubuyile nje. Ubulise bonke ubukeleni bakhe. Yebo. So wena bambelela mnganami lisucabanga izinto ezingekho nongakaziboni. Nakungulwazi yena uphume ethi kunguye. Uyafuna ukushayela lento yokufuna ngento ngekho. No. Ngiyathokoza lento yokufuna ngento ngekho. Ulwazi. Ay my friend. Ngiyathokoza Karisa. Ngiyazi wena ngeze wangilahla. He dreams that sun
Usiso. Spill. What? Eish. Oh, like Nanikinga. Yani? I've never done this before. Sibusiso, come on. Ngiyakuthembisa ngizokuhlogomela mana senze into le. No, like I'm scared. Listen, I'm scared, you know. Lisa, ulandele ingqondo yakho, ulandele ihliziyo yakho kanye ngonyaka. Into yakho Sibusiso. Hey, bana. Sibusiso.